Second elilodwa igama ngubongano kaKhoza regional convener waseThekwini iThekwini region kumkhonto wesizwe okwami kufishane kakhulu ngicela ukuthula ubuholi baseThekwini bese ngokusemthethweni emlandwa kwami ngibonge konke nje nokuthi napho sila namhlanje sekuseduze lapho siyakhona abakwazi ukukhuluma isiZulu kahle bathi selidumele eMantsompeni abakwazi ukukhuzela bathi elamanqama ngoba akusekude ukuthi awuzwake angibongeke bakwethu bonge ithuba ngoba amathuba nje awandile